Awuyithinte mshumayeli. Verse 7 or 9 25. Ba. Ma ungakhumbuli. Jehova oyingcwele nyazi lwezulu ngiyacela ukuthi lokho okulandelayo ungakukhumbuli ngami. Ma ungakhumbuli izono zobusha bami. Njengoba ngiguqe lapha abantwana benkosi ngimusha. Iqiniso lithi akekho umuntu omusha olingana nami ongakaze aphambuke. Kodwa ngiyacela Nkosi eyingcwele nyazi lasezulwini ukuthi ukuguqa kwami lapha Nkosi ungayikhumbuli izono zami ukuze kuphile abantu bakho. Neziphambeko zami. Njengoba bengiza lapha abantwana benkosi iy'moto ebengihamba ngazo zishawa amakhamera zombili isono leso khulumeni. Kodwa ngiyacela Nkosi ukuthi uma sengilapha ukuphambuka kwami ngoba bengize kuwe Shembe oyingcwele ngizokhonza wena ungakukhumbuli konke lokho. Njengomusa wakho. Ngoba wena Shembe unomusa singaka nje size emseni wakho nyazi lasezulwini size kuwe Bhuqabadelo oyingcwele. Ngikhumbule wena. Khumbula mina Nkosi, ukhumbule izwe lakithi kwaHlabisa, ukhumbule Nkosi ukuthi kunabantwana bakhe abebethanda ukuza lapha emazweni onke omhlaba, kodwa Nkosi ngokweswela nangeyinkinga Shemba bekho lapha, ubakhumbule Nkosi yamaNazaretha. Ngenxa yokulunga kwakho Jehova. Akekho umuntu olunga okudlula uShembe emhlabeni bantwana benkosi, ngisho singona kangakanani, kodwa uma sesiphambi kwakhe ukhipha igama elilodwa athi ngiyanithanda amaNazaretha ayingcwele. UShembe ulunga, ngiyabonga mshumayeli. UShembe ulungile bantwana benkosi, uma singabambelela kulelo gama lokuthi uShembe ulungile, siyilungise nathi ukuze sithandwe uNyazi. Bantwana benkosi, njengoba ngishilo kuthunywa ingane bantwana benkosi, obaba bazolokhu bengisiza njengoba kuhlalisa la eduze kwami. Umbopho uma sengubhekise ngasebendlebeni bethi yehlisa phela ukuze kulunge bezwa baba. Amen. Ya. Amen. Ya. UShembe usemthathaphi lo oseguqe phambi kwethu esekhuluma indaba enkulu kangaka? Ngake ngezwa kuleli bandla ukuthi uma kukhanda umfundisi uShembe uhamba iminyaka engama-40 ecinga umfundisi emkhanda ukuba zoguqa lapha akhulume nabantu bakhe. Ngixoxelwa umvangeli uThabede wasemakhosini osanda kuhamba, uthi mfana wami ngiyafisa ukuthi kuleli sonto uyiphathe kahle ngoba ngelinye ilanga sathi sizinsizwa sisebenza eThekwini sihlala lapha eWema, sasuka ngelinye ilanga sahamba sathathwa uthando lwasesontweni sahamba sayosebenza emzini waseKuphakameni. Uthi sasisebenza lapha sikhipha igcobo neyiphunzi eyiphazamisa abantu emgidini. Uthi sasebenza kwasha u-1 kwasha u-2 ntambama laze lashona ilanga. Sithe singazelele sabona sekuqhamuka ingane nesiketekete yafike yasibeka lapha saqhuba. Uthi sayanyomuka nga-1 nga-1 wayesesala lonozala wena. Ithi lensizwa endala wasala sabuyela emadokodweni uthi ngesikade laphuma izwi ezulwini enkosini yesibili kuleli bandla uLanga Sikothe nabathawula abahangula. Yathi ngicela ukubuza ukuthi usekhona yini umuntu osebenzayo lapha. Yathi ingane inkosi yamakhosi usekhona. Yathi hamba umbize. Weza wafika wathi guqa lapha mfana ngoba bani isibongo. Wathi ngoba jele. Wathi inkosi ikubusise wena usuyozala izisebenzi kaShembe eziyosebenza umsebenzi osezingeni eliphezulu kuleli bandla. Uthe ngelinye ilanga lesi. Lensizwa yesiyaganwa igawe imbili yadlala yabheka ezansi thina sihlalileke yadlala yayale yaganwa lensizwa yabathola abantwana ngezwi likaShembe kwase kuthi kulowo wesibili umakoti base benqaba abantwana bakwafana kwaqhamuka iy'ntombi ezine. Yes, yasuka lensizwa iphikelele emaqadini lapho indlondlo yomsa eyayibuthise khona yathi inkosi yamakhosi anginayo ingane yomfana kuleliya khaya wathi inkosi ibusise bayeza labo. Angithi labo laba abazosebenza umsebenzi waleli bandla bayeza labo bantu. Shembe munye bantwana benkosi futhi koze kubhubhe umhlaba. Amen. Futhi kuyoze kushone ilanga kuwe. UShembe lokho emunye. Zafika lezi ngane bantwana basezulwini zimbili zingamawele zizinhle umuntu muhleke menganga ngoba senginjena nje. Zafika lezi ngane zimbili wangena umona emndenini wathi awulaleli ikhaseli selivuka wavolontiya omunye u-anti wathi hayi mina ngizoyithatha leyo mfana siyiqede yonke lento. Wasehlela ngezansi nawe uyaziyo lapho kwehlelwa khona wabuya nesitaputapu uthe ungazelela umuntu wangena endlini wacinga iy'ngane ziyafana phela kasaboni yibe yomfana yibe ntombazane wakhwashaza umuntu emnyango wayesedoba ingane wrong waphuma lathi lishona ilanga ingane yentombazane yayisihambile emhlabeni. Amen. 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 Lokukhuluma abantwana benkosi ngixoxela intombi engizalayo elapha kulaba abafaka iy'philo ezimnyama ebizwa ngoMbuyela ithi mntanami kuleli bandla uzu wenza isiqiniseko sokuthi uhamba kahle ngoba wena uShembe ubuya nawe kude. Njengoba ngiguqe lapha bantwana benkosi. UShembe lapha abuya khona nami bantwana benkosi omunye umuntu wayengeke angilande lapho. Ngoba lesi sandla saphetshezwa, saphetshezwa sangena endaweni erongi. UShembe wayebona ukuthi lona ngimgcinele ukuthi ngelinye ilanga ngomhla ka-13 kuJulayi 2024 uyomi phambi kwezihlwele abatshela ukuthi uShembe ukhipha. Ngelinye ilanga ngoba ngifuna ukukusondeza enkosini ngifuna abantwana benkosi uShembe sisondele kuye futhi sisondele kamnandi kuShembe ngoba uShembe uyasithanda ngelinye ilanga inkosikazi lapha ngakithi eh, eh, angingabheki ngapha kwakhokhelo bakithi ethi ngihlobo iyagula le nkosikazi isizixegwa nayinhloko bayithatha abantu bayo bayisedibisila ikhona inkosi uthingo lonkosazane ihamba phakathi kwabantu lapha ithi khuluma wena wena kwenzenjani wena uphethwe yini yafika kumkhokheli yashintsha esisweni inkosi yamakhosi yahlulana umkhokheli kwathiwa nkosi yamakhosi yagula yahla kakhulu umkhokheli yehlula yabhekelela yaphinde yehlula yabhekelela yabuya yathi ngithamulana umkhokheli umkhokheli kakhulu kunabantu asonta nabo umuzi angakasa ungene uyazi ukuthi inkinga kamkhokheli yini ukuthi wazi ukuthi iy'ngane zakhe zinjengoba zingagangi zingaganwa zingasebenzi zibulawa kuleya muzi akayi khona wayeseshintsha uShembe wathi vele ibulawa khona kodwa wena mkhokheli ukuze usinde hamba ufike uthatha amakhosikazi nihambe niyokwenza kulesine kuleya muzi nitshele abantu ukuthi uShembe ubani. Yawathatha le nkosikazi lamakhosikazi yaphikelela khona hamba yakhononda amakhosikazi usisaphi kuloya muzi ngoba kuloya muzi kubuye kukhala igovu kuloya muzi sizowudla ney'nkambi zawo namhlanje. Baphikelela khona bafike bangena yangena inkosikazi kaShembe yangena bawudila umuzi bawudila umuzi basebengena bethi yakha phansi. Bathi vukana Jesu vuka. Khona inkosikazi elapha kuJuly engawazi ulwesine oluhamba luyothandaza emzini womuntu, ubona ukuthi uzophuma uphetheni lapha endlini. Sathi ekhuluma induzela zasezulwini ukuthi uShembe uNkulunkulu wakwenze njani. Ithe inkosi yamaNazaretha itiye lokuqala mkhokheli elizongena lizophuzwa nguwe. Bathi bethi ameni, iy'ngane zaseyiguqile namathiya emnyango zangena limbozile ngenethi lenenelibhini phezulu elisiphambano. Balibeka phambi komkhokheli liyashunqa, wobuka ushukela, waluka ubisi, wahlaba ngey'nkuni ey'mbili zikashukela obrown, liphuza ushukela obrown uyimpilo, wawufaka lapha etiyeni, wahlaba ey'mbili ezobisi, waliphendula kabili, lashunqa intuthu, labheka phezulu, wena wabona impepho, uma ngabe into ihamba kahle ekhaya. Walijikijela ngesipunu, waliphephetha kancane, walifaka emlonyeni, bayambuka. Waphinde wathi badala namhlanje asenamkhokheli asesilungise omunye ezothatha isibili. Walishaba ngesipunu laze lathi ukudanga ukushisa walijikijela lapha emlonyeni baphuma bahamba wasinda umkhokhela kabomshela. Amen.